One more later. I couldn't do it. I showed Over to you. Ikamelengo mesuma kwa peni.
Ngiyaxolisa bafethu. Kokuqasa indaba yebhlukwe, ibhlukwe ngilithathe kubafo Mgodole. Yazi kodwa. Yazi ibhlukwe ngilibona kanjani. Hi guys. Hayi yabona kodwa Nolwazi, please say hi to Mama. Girly779, thank you so much. Prince, Izopuma next year on my album, Ufam Julia. Next year I'm releasing an album titled Ufam Julia. I don't know if you guys are ready, but Ufam Julia already. Morganjan. Skoko Sam, let's try more. One time. Nabo. Into shayama hits are more. And they wanna let combo kanufundo mono try more, more phakathi. Lalelani zonakala, trust me. Booby guys, booby. So next year we're coming back stronger with the Fam Julia. So I'm learning really. Sisebenza overtime. Asiphumule, asilali. West Side, not this is 2000. Zitha mfethu. Nazi inkabi zami seyithini. Ngiphethe neinkabi zami konakele. Ungibolekile impela kodwa sengibona ngathi lihamba namandla leli jazz leli. Ngivele ngaligqoka kaphuma ingoma emnandi. Guys, it's Coco Sami lesi. This is my bestie Trigger. Ushaya isiginci mfana we. Into ongayazi. Sengizomfaka kwi-band yami straight. Hi Mamfuku. Neliana. Ngizoyikhipha sana sami. Ngisahlala khona. Thank you Lisamba. Talente sizoyikhipha ingoma khulekani. Okay guys, ngisazonibona, we are about to create a new song. Ngiye ngithanda ukuthi ke ngingene live uma sengibona ukuthi kuqhubekani. So I'm going to come back. Ngizawubuya ngisadla ubhijazi khona azofika imqondo ngibhala ingoma emnandi futhi. Ngiyabuya. It just like my content. Guys, into enzuthi ngiyithandele ngoma, it's different from what I'm used to. Igama lengoma ithi uMakhwapheni, and you guys know me ukuthi I'm just an innocent girl, and this time I tried something out the box. Yeah, Umakhwapheni. It's a beautiful song. Ngisazolizwa kahle. Thank you so much Semthanda. Ngizobuya ngibe live again later once ingoma isihlangene. This is my new producer from Ndwedwe. His name is Vuyo. It's V the producer. My heroes. Niyayizwela ke nani, niyayizwela ke. Siyabuya ke guys, after hours yabo ingoma mayisihlangene. Siyabuya. From a piece. Hayibo, uthi ngi-innocent kanjani no? Guys, uMakhosi right. Umakhosi ndaba ubafo. No. Ngisuke ngathi mina nama fake niggas. No, ngithe ngi-innocent manje khona uthi ngi-innocent kanjani. Innocent. No guys. Asekubamba umlomo manje. Bengathi ngantshela une-ring guys, so akafuni ukubonisa. Okay guys, bye bye.